Ngicela uAllah umdala weinsuku, umdali weinto zonke, umveli nqangi, ongalali, ongozeli, ongafi, angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, kune verse yeQuran lapho umdali khona ethi yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ake ngikutshele nje ngamanqampunqampu mayelana nalelo verse lelo ukuthi lichaza ukuthini. Uthi umdali wonke umuntu engike ngamdala, yonke into eyisidalwa sami ngalelo langa iyobe imile phambi kwami. Yonke into eyisidalwa sami ongayicabanga wena, nale wena oyikhonzayo oyibiza ngoNkulunkulu, as long iphila la emhlabeni iyisidalwa sikaNkulunkulu. Funda incwadi yamaHubo 24. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Kushiwo mina nawe kanye nabo bonke laba wena obakhonzayo namhlanje obabiza ngoNkulunkulu. Lalelake, ngalelo langa sonke sobe simile phambi komdali. Ilanga li 1 mile away from emakhanda ethu. Njengoba manje ngime la, ilanga is 150 billion miles away from ku planet Earth. Ngalelo langa umuntu nomuntu yobe iminza emjulukweni wakhe. Uyobe umile unqunu, uzigqokele isudu yakho yesele, uhamba ngeenyawo, ungasokile. Uma wake wasoka ngalelo langa uyobe ungasokile. Kwamanye amaculture ke namantombazane ke kunendlela abawasoka ngayo. Naloko ke abakukhiphayo emantombazaneni ngalelo langa kuyobe kubuyele kuleyo ntombazane lokho abakukhipha, kwasibona ukuthi amantombazane bawasoka kanjani. Wena osokile, leyo nyama leyo yejwabu lakho engekho kumanje ngalelo langa iyobe ibuyele. Lento leyisho ukuthini? Isho ukuthi ayikho into enga-escape noma ongayifihlela umdali wakho. Cabanga ukuthi umhlaba ungaka, bangaka abantu abasokile, bangaki abantu abanqunyiwe bakhisha izitho zomzimba ezinye kwenziwa lokhu nalokhu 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 nalokhu. Ngalelo langa isitho nesitho sakho somzimba sobe siphelele sisemzimbeni wakho. Unqunu, uyigqokela isudu yakho yesele, ungagqoke lutho, uminza emjulukweni wakho. Ilanga li 1 mile away from ekhanda lakho ngalelo langa. Yingakho ke umdali ethi vula ingqondo, noma ngabe umdali uyamkhonza noma awumkhonzi, ngalelo langa wena naloNkulunkulu wakho omkhonzayo niyobe nimile phambi kwakhe ngalesi simo lesi esengikubekele sona. Lisho lokho ke leli verse leQuran engiqeda ukukhothela lona khona manje. Nkosi yomsinibusise, inivula ingqondo, inivula amehlo. Ngisaphinda futhi, mina iIslam yangivula amehlo ngalibona iqiniso. Nawe usengakwenza lokho, usengawavula amehlo ulibone iqiniso, uhambe ekukhanyeni. Kodwa anguphoqi, angufosti, kuphuma kuwe ngoba ethuneni lakho uzobe uwedwa. Uyobe ngingekho mina, uyobe ngekho uma wakho, uyobe ngekho ubaba wakho, uyobe ngekho umntanakho, uyobe ngekho udadewenu, uyobe ngekho umfowenu, uyobe ngekho anti wakho, uyobe ngekho umalume wakho, uyobe ngekho umalumekazi, uyobe ngekho mamncane, uyobe ngekho mamkhulu, uyobe uwedwa ethuneni lakho. Ichoice yakho ke ilapho ke ingane zakwethu. Bengithi nje angisike elijikayo ngixwayisa abantu ukuthi hayi qhubeka nje wena wenze ngendlela ofuna ukwenza ngayo emhlabeni, ilungelo lakho, kodwa ngelinye ilanga siya ethuneni. Hawu siya ethuneni ingane zakwethu. Kukumuntu ukuthi yena ufuna ukufika ethuneni, afika aphatheke kanjani. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.